dial *144*8# to recharge your MTN account with 10 Rand airtime or more to stand a chance to win a share of prizes worth up to the value of 8 million Rand. And don't forget to subscribe. Danko. Welcome to our fans on TV. It's the MTN semi-finals. Stellenbosch 1, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by my brother Igama Obani. Uphuma kuphi? Ulungelo Nkosi Igama ngiphuma eMlazi. Ufeyivani? Ngisundowns mfethu. Uyibona kanjani game? Igame mfethu siqale very slow. Ucoach wethu okay, enye into engididile kahle ukuthi uba ucoach phakathi kwamanqoba noSteve. Nama ngazi because igame almost 80 or 90% wegame sibone uSteve kuyena onikeza ama instructions. Umanqoba ahleli but uyena uhead coach umanqoba. Uhlaleleni. Hey anginayisho ukuthi ubehlaleleni. But then uma si analyze siyibuka igame the first 30 minutes mfethu Stellenbosch was all over us. Ngayise siqamba manga because of i-lineup yethu. Okay, i-lineup ngeke ngize ngikhale kakhulu ngayo. But into engikhala ngayo ukuthi ucoach wethu ukwazi kanjani ukuthi akhiphe i-playmaker umshishi akhiphe uTebogo kanye egamini eyodwa. Sifuna igoal thina la. Yes. Sifuna igoal. But how do you expect us to score a goal without umshishi because umuntu owenza ukuthi sidlale thina umshishi. You understand? uRibeiro was off for that reason because umshishi ubese ngasekho ukuthi akwazi ukuthi amnikeze service. Exactly. You understand? But mina ngithi mina i-management ayingadali yenze something ngabo. Understand? Yes. But they need to just give them a chance. And umanqoba Mnisi ngifuna ukumshiya nento eyodwa. Umanqoba mfethu ngifuna ukumshiya nento eyi-1 ukuthi angeke mina ngithenge imoto ibe intsha ngiyithathe ngise ku-mechanic. So yena ufuna ukushintsha into evele i-right. Washintsha. Inkinga yakhe ufuna ukuprove ipoint lokuthi akafuni ukwenza izinto kube ngazuthi i-team ishiwe uLulani. You understand? Ufuna ukufika nento yokuthi hayi ngifike mina ngafaka yami philosophy la officially lonto yasibulala mfethu. Exactly. Understand? Yeah bafowethu. Man of the match bonayo. Man of the match yami mfethu ayanginayo mfethu. Naku Sundowns. I know mfethu no. Asiperformanga grand mfethu asiperformanga. iMTN izothatha obani member? Pirates isenkingeni bro. iPirates angeke ithathe. iPirates angeke ithathe. Isenkingeni bafu. Uma ucheke kahle ibhola edlalwa Stellenbosch uzo understand ukuthi why ngithi Pirates isenkingeni. Yes member. Bafethu. Member uphumile kodwa imiliyoni isesekhona ongayiwina. Sure. Yeka udayile *144*8 richarge nge 10 Rand kuphela. Alright, sure. Asibonge member. Yeah, sure.